Awu, kusile bogogo, kusile bomkhulu. Usenguye Cembele Sicalaba. Bayamati labaningi, Mfulathela Zimbheke ngudokotela Ntelumthakathi. Eh, Unyaka lomusha kuhle ngoba usaqala. Unyaka uma usaqala kufuna simadoda sikhushutele ngoba live lababe lelivakalako ekhaya ngibabe lo lebonakalako inqubekela phambili kuye. Ungafuni ukuba kunobabe labatawuthi bantu bakho kube mane babe wenda kokungukuthi kodwa isikhathi usithola usidzebesela. La ukhona khona noma ukuliphi live noma kuphi nyalo ukuze ubone lokuthi lo muntu okhulumako umuntu lo kanjani. Thani njengoba uva le video nje uvele ungifonele bese ungitshela ligama nesibongo. Uma ungitshela ligama nesibongo ngawukhuluma mina from ekucaleni kwempilo yakho kubuye kuvele ukuthi yonakele kanjani, idalwa yini, kwentekeni noma kutawwentekani noma kwentekani nyalo. Uma ulahlekelwe noma ngabe yini lekulahlekele uyangifonela dokotela Umtshela ligama nesibongo. Ngiyakutshela ukuthi wena nje ubungifonela ulahlekelwe okungukuthi kukuphi. Uma impilo yakho ibophekile noma ikufasekile ikhungekile, kungaba didala kungaba yini, uyangifonela nakumele uhlanjululwe, sitawuhamba uyohlanjululwa. Nakumele uniketwe amandla ekuphila, uphakanyiswe isiphakamiso usithole. Makumele uthathe isigubhu usithathe ngoba akusiwo wonke muntu lotawufike athi dokotela ngilocela ufuna sigubhu. Mina angisebenzi ngekuthi ngibona naku uphethe imali eningi wena uthi ufuna sigubhu kanti nesigubhu angeke size sikuside noma wena sidalwa sakho asisifuni nesigubhu. Ngikuniketa ngoba ngibona ukuthi vele le nto losebenza ngayo noma le nto lobhizi ngayo lesigubhu lesi sitakuthatha kule level le sikubeke kule level le. Nangabe ekhaya kini kunenkinga siyahamba siye ekhaya siyobethela. Kuthi ungifonele ku-76 18 30 35 manje noma le video ungayibona lo mnyaka lotawo noma ungayibona 2030 kodwa nawubona le video uyilalele futhi uze uyicethe ukuthi udokotela utawubakhuluma athini la kule ndzaba. Uma kunemuntu ohambile utawubuya. Uma kunemvulo lona nemuntu wakho ngeke aze aphinde alale naye. Uma kunemuntu losomuntu wakho utawutivela yena. Uma kunemthakathi lo loyakhala kini utatibonela yena. Ukuthi ungifonele ku-76 18 30 35. Bayangathi labaningi batawufakaza labangenamona, labanemona batawukhuluma labakutsandzako. Udokotela lo utholakala la enhlambeni elwandle kodwa ungenela enhlambeni. Nokuthi ngisebenzise lo nhlambeni angisiwa senhlambeni mina ngiwaselwandle. Kodwa lo nhlambeni bantu nangibatshengisa ukuthi lwandle bayaduka baye le eTunga ngasemphakathi kanti kufuna bete enhlambeni lapho ngikhona khona mina. Lokuthi ngisebenzele ekhaya kungukuthi ngiyati ukuthi idloti vele leli lengilembethe lila ekhaya although lilakha umaya kamkhulu kaMaseko ngingumtulo amagagalo ingcube wangumatha amadla njengentombi eh ngisebenza ngayo lelo dloti kodwa lelo dloti lelo lase seliyangedwa ngifuna ukuthi ube kuthi ngendani ngendani lase seliyangedwa lokwenta ukuthi nakufika umuntu la ekhaya kungenteka angasidakali. Nguloko-ke bobukela emakhaya engithi angikuvete namuhla bese ngibuya ngifakazela kunayindzaba yokuthi uma ngabe ufuna kusukuma ungangathide. Uma ubona le video ithakasisa sukuma ngoba kunekwento engasekuphumelela kwakho. Futhi nangabe uva ngathi ufuna kwethwala ngakutshengisa indlela noma ngikwendele ngoba kude umuntu longakathwali kwalokuphila uNkulunkulu nakuletha emhlabeni nangakutshela imfihlo ukuthi wethwala wabeka idate wabhala phasi ukuthi wena uyawufika ngentanga lenkuthi emhlabeni ujike ngenhlangano lenkuthi uye la uyakhona sade ukuthi uye ezulwini noma uyakuphi ngoba kude lokho wafa wabuya wasitshela ukuthi ezulwini kunjani noma kunani kunabani kwakhiwe noma kuphi Kodwa nje sathi sinawufa thina uyakubakini uyokulinza khona sade ukuthi ulinza liphi ilanga noma ulinza ini kodwa ijeni le kuyahanjwa kubuye kuphilwe nesiswini kubuye sekuphilwe emhlabeni kuyendlula kuyophilwa kulela live lesingaladi ukuthi ngiliphi. So wonke muntu wethwala. Mane-ke labangakwadi bantu babesese bathi nawethwele kutawufa umuntu ekhaya noma kutawuba netinkinga. Cha, tehlukene letethwalo. Kunento lofuna uyithathe nento lofuna ungayithathi. Uma uthethe lento utawusitakala, utawuphila ngoba kungetwa into lebenge boyofuza ute yona ibe khona fast uyibone uyiphile. Kude lokhu kwathiwa ngisho kuphatha imandla ngeke ngidibane ngidicethe ngingakhuluma ngelive elikhashana leli bake baze bangive ukuthi ngithini kilo. Ngibekise njenge-America kune-president yokuqala leyaba nga-1789 noma 79 yini. Leyo president leyo ngiyo leyathwala yase ku-White House ibeka into lethi le president nayifika bese lento seyayitshela ukuthi ukuze lelive lingafi lelive lihlale lilive lelinemandla kuwo onke emave emhlabeni kufuna wena ubulale i-president noma luvukela mbuso lakulelinye live khona le ngaphesheya nase ubulele lesimo saleyo muntu losuka nepower sitawubuya sitobusa lelive kungako kuxoshwe yinye ipresident lengazange seyibulale kusukela leyo minyaka loyo asabo 50 bantu bani president kuze kugcine Trump manje. Barack Obama umbulala Bin Laden, George W Bush umbulala Bin Laden, kodwa ethi ngibona lambulala manje George W Bush. Trump wangena wangabulali muntu kwakosa abuyele njengoba sabuyele lokhu-ke manje asabhizi aphehla impi makangeta abulala muntu trust me 5 years 10 years i-America itabe ingemuva ngempilo. So-ke ngelive ngelive nalokwenteka eSwatini siyakwati siyakubona, nalokwenteka e-South Africa siyakwati siyakubona, nalokwenteka eZimbabwe siyakubona. So-ke ungesabeli impilo yakho wena kufanele utentele loku lokutawusita wena. Ngiyatholakala ekhaya inombolo tami timbili ngiswazi mobile nge-M_T_N. Nangabe ungaphandle kwaleli live leli kulamanye emave uthi nawungishayela ushayeka +268 76 18 30 35.